Ungayindluli le video, ngicela ubambelele kule video. uNkulunkulu ekubusise. Kusasa ngentabeni. Ngicela ungiphathise igaba lakho, ungiphathise inkinga zakho. Kuleyo comment ozoyifaka ngizothi uNkulunkulu ekubusise kuko konke ozokubhala nokususa emqondweni wakho nasenhlizweni yakho. Kusasa ngibangise entabeni enkulu engango 983 meters ubude engiyokhuleka kuyona. Kuyintaba ke abayazi abanye abakade bangilandela ukuthi intaba enginokuyinyuka kanye ngonyaka. Ngiyahamba ke kusasa ngisentabeni, ngizohambeni kulendaba kusasa kulapho khona ngiyocela ukuthola izimpendulo nangengozi engake ezenzeke eSouth Africa. Ngizafuna ukuyothola ukuthi ngabe kwenze njani. Ngizobuya ke nezimpendulo nginitshele futhi ukuthi isimo sakulonyaka sime kanjani ngoDisemba. Yini ebalekile abantu ekufuneka beqaphele kuyona nabasemgwaqweni nabadriver nabasematruckini. Ikona kuyikuphi ekufanele bekwenze. Imndeni yenu ikuphi, kwenzakalani ngayo. Ngicela ungiphathise igama lakho, ungiphathise inkinga zakho ngoba ngiyintaba nje. Inamba ithi 0765678530 0765678530. Ngiyakhupha ngentabeni. Sinenkonzo ke enkulu laphana ePinville ngomhla ka6 ebusuku. Kulapho khona kuyinkonzo yokunyakazisa amathambo okhokho bethu. Wonke umuntu osegoli kufuneka enyakaza eze Pinville njengoba behlezi bazi ukuthi ngibase Pinville njalo. Isebusuku ke lenkonzo wenze sure ukuthi nawuza kule nkonzo uyaye ugqoke ingubo noma ugqoke iskipa esimhlophe, uduku lakho libe mhlophe. Inkonzo yamathambo baba omkhulu, inkonzo yokuyocelela impilo kubantwana ekhaya nesingozini ngoba siya ku December ukuthi uhlukanise kanyaka kahle unyaka. Inkonzo ke enkulu yokuvala unyaka eGoli asambeni, inkonzo yamathambo okhokho bethu nomkhulu bethu. Abantu ke bazocelela inyaka ozayo becelele zonke izinto. Ngiyakhuphuka ngentabeni, faka igama lakho.